Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Uma ngabe ukuthi umusha kwi-channel bafethu, cela ungapholisa amaseko, ulike, ushare, usubscribe, uklikhe ne-notification bell so that uzobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Okay bafethu, also sino super thanks. Uma ngabe kuwukuthi nje ufuna ukupha i-channel okuncane, you are welcome. Uklikha lapha ku-super and then there is a list of ama-option ongakwazi ukuthi nje ihambelane nawe, uklikha kuyona bafethu. Sisako super thanks, ngicela ukubonga kakhulu. Kosi siceliwe mahlalela guysini, she did it again. uNkulunkulu engathi ngaqhubeka nje amandisele. And also sino Coco Bean nawe uthe nami ngicela bandla ukufaka esivivaneni bafethu. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise Coco Bean kwande la othathe khona. Nama ukuthi-ke uyafuna ukuthi phohlo kwi-channel, you are welcome bafethu. Also asiwaskip ama-adverts, uyayibuka i-adverts from beginning to the end, ubuke ne-video from beginning to the end, ungayeqisi uma ubona ama-adverts because i-channel ikhulisa ama-adverts bafethu. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sesanamhlanje simayelana nentombazane ithi intombazane welungu ngaphunyuka ogibeni. Ngithi mina hayi bo kanjani? Uthi ugeli yo guysini, uthi mina-ke safika ekhaya samuvela elokishini, kwathenga umuzi elokishini. Uthi yabo uma ufika endaweni ungena-history, uthi uma ngifika mina nangumfana u-rich umfuna phansi phezulu. Uthi hayi bo, yabo lo mfana uhlala yedwa kubo. Hhayi uthi ugeli, hhayi umfana ngifuna phansi phezulu and uyangidizela. Uthi hayi nami ngigcine sengibona ukuthi hayi mani angimqome lo mfana lo because wow, izinto angenzela zona esangishela kusho ukuthi uma sesithandana kuzokwenzakalani. Uthi ugeli, hhayi ngimuqome umfana vele abe serious, athi umfana njena kade kwase nje efuna umuntu ofana nami engamtholi. Uthi-ke mina ngu-business girl nje, ngiyaziwa ukuthi nje ngusomabhizinisi ngisho nala esasisuka khona angivele nje nginamabhizinisi ami, ngidayisa everything ekhona emhlabeni edayiswayo. Hhayi uthi kusho ukuthi umfana boss kunengqondo lokho. Hhayi uthi umfana athi njena ngi-serious nawe, ngifuna ukukulobola but before size silobola senzeni ngifuna ukuthi ngithole i-approval yabazali bami. Uthi hhayi okay, nxa abazali bakho cause wena nje angikaze ngibone muntu lapha kini kamachanca nje kampunze nje mina, wonke umuntu ayingenele azenzele noma yini ayifunayo. So abazali unabo nabazali? Athi umfana yes, abazali bami bahlala emakhaya, so we have to drive siye emakhaya and then uzomitha my mom. Ubaba angisenaye kodwa uma nginaye, and if uma approve then only we can carry on sihambise amalobolo and then uzohlala ekhaya. Uthi ugele hawu nice and cool, ngisho ukuthi wow guysini ubani owayazi ukuthi nami ngiyoze ngilotshole. Uthi ugeli hhayi bo, hhayi silungiselele-ke. Uthi ugayi-ke ngigqoke ibhulukwe, no ngigqoke isiketi. Uthi umfana vele ngihleketha hayi bo, sungaze uzugqoka isiketi uma akekho serious ngaleyo ndlela bo. Uthi hhayi ngithi okay, uthi vele ngangingeyena umuntu ogqoka iy'keti isikhathi esiningi, angihleka umfana eqala nokumbona ngigqoke isiketi. Uthi hhayi sihambe-ke naye umfana-ke ngigqoke lelo bhulukwe lelo. Uthi hayi bo, uma ngifika kubo kamfana-ke eyi kuhle kamfana kwakhiwe vele, umfana uney'mali zakhe nje, ngisho ungena emotweni akufice iy'mali ziyindizela emoyeni yabo. Uthi ugeli hhayi-ke ngihambe-ke ngiye kamfana. Uthi uma ngifika kamfana, afike umfana uthi sifika nje emini bebade. Uthi uma sifika emini kuhle kamfana, kuno-round nomaqhugwane yabo nje, kwakhiwe kahle bese kuba nendlu enkulu i-main house. Hhayi uthi-ke ngifike-ke ngingene kwi-main house yakubo, hhayi mfana ngathi isema-suburbs-ini. Uthi hhayi okay, ngijabule uthi yo kubuka lo mfana kuhle kanje yabo, plus nendlu yakhe le eselokishini nje iyababa. Hhayi uthi-ke kodwa ngenxa yokuthi angimboni nje uma la yabo. Uthi hhayi umfana akasho ukuthi hhayi khuleka ngizokuhambisa uma uhlala eqhugwaneni. Uthi hawu ngiqale ngishokhe lokho, uthi khona umama wavele uyohlala eqhugwaneni kunomuzi omuhle kangaka la ekhaya, nivele uyoyigquma eqhugwaneni nje ngobani yabo. Uthi hhayi mina ngempela-ke emtshela ngisazama ngiyokhuluma naye ngimtshele ukuthi usukhona and ngifuna akubone, emtshene ukuthi nje uma yilo mama nje lo obhekisisayo yonke into yabo. So ngiyacela ukuthi as much as ngithe gqoka ibhulukwe but ngizokunika ibhayi, ukuthi kumele umbathe ibhayi uma ngabe usuyobona uma, just to show you respect. Uthi ugeli nami kungenzeka isense, abuze ugeli so ubungiyekisa ugqoke isiketi because phela bengibona khona lokho ukuthi ekugcineni kwakhe angifuni first impression yabo. Athi ugayi hhayi ngifuna akwazi for who you are. Hhayi uthi ugeli okay, anginika ibhayi lezangoma-ke, uthi ngimbathe ibhayi. Uthi mesethi-ke siyahamba-ke siye eqhugwaneni.
Uthi hhayi uma sifika eqhugwaneni, hhayi bo, iqhugwane limhlophe qwa, lipendwe ngaphandle nangaphakathi ngo-white yabo, lase lafulelwa ngotshani-ke. Uthi hhayi, masifika-ke eqhugwaneni umfana angitshela ukuthi uthi ugel hhayi uma ngifika kuthiwe-ke nje angingenwa ngey'nyawo ey'ngcolile la, kumele ngigeze iy'nyawo zami. Hhayi bo, uthi ugel ngimangale ukuthi hhayi kanjani. Uthi hhayi nangempela umfana sigeze iy'nyawo sobabili and then-ke singene. Uthi uma singena angigcobe enye into ewumuthi ezandleni. Uthi ngithuka ukuthi kanti kwenzakalani yabo, uthi hhayi you will understand as isikhathi sihamba. Uthi hhayi nangempela-ke sifike uma sifika kuleli qhugwane line-room futhi. Uthi iqhugwane but line-room futhi yabo. Uthi nje leli qhugwane ngathi elesangoma. Ngize ngibuze ukuthi uma ngalo uyisangoma yini kanti yabo, sengithatha nale nto yokuthi la ngihlanganise nokuthi nakhu kuthiwa ehene kumele ngigqoke ibhayi kushuthi ngampela umamezala wami izisangoma yabo. Uthi hhayi nangempela-ke singene-ke. Uthi uma singena la hhayi bo, le ndlu le iwulentuzane, iwu-two room. Wake wawubonaphi nje sithandaze iwu-two room. Uthi nakhona wona u-two room kune-partition i-halfway yabo, ngathi kuhenqiwe yabo kodwa ngodonga. Uthi hhayi uma singena nje kuyabonakala ukuthi hhayi ngathi kunobungomanyana because kunendawo nje engathi umsamo yabo nemfu nani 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 nje izinto zezangoma. Hhayi okay. Uthi-ke naye futhi ugaye wambatha ibhayi ngenkathi sesingena ngikhohlwe ukusho lokho. Uthi hhayi singene-ke, uthi uma singena-ke umfana aguqe-ke laphayana-ke, nami-ke angiguqise-ke angi-introduce-e ukuthi mina ngubani wakabani yabo, ekhuluma kulezi zinto zakhe. Hhayi mese ethi angihlale lapha ecansini, uthi ngihlale ecansini nje buqamama neladi leli ngabe umsamo. Hhayi, uthi-ke mese-ke ethi-ke ehene ngizobiza-ke umamezala wakho manje ezokubona and then uzokwazi sophuma la usuwazi ukuthi uyakwamukela noma akakwamukeli. Uthi ugel hhayi ngithi okay. Uthi hhayi sengikhothisiwe izinto zokuthi yabo kushuthi ngibe strong. Hhayi uthi nje nginami nje yabo, ayikho into engithusayo kanti mina vele angiy'jwayele lezi zinto zezangoma kodwa nje ngangingathuswa yilutho. Hhayi uthi-ke aqale umfana lapha emsamo athathe into engathi isigubhu akhulume kuyona, akhulume kuyona, akhulume-ke nge-language engingayi-understand. Uthi lapho sabaza ukuthi bawuthi kodwa nje wayekhuluma i-language engingayizwa. Uthi hhayi uma ekhuluma leyo language leyo angitshela ukuthi-ke cela nje uhlalile kahle uhloniphe ubheke phansi useyenza-ke uma. Uthi esho njalo kuvele kubande same time ngibe nesikhumba senkukhu yabo, ngizwe ikhanda lami ngazuthi uma ubona isipoki ngazuthi ikhanda ngathi iy'nwele ziyaxebuka. Uthi hhayi kuthi kusenjalo vele emva kwalele ntuzane kuvele kuphume uhlanya. Uthi ukubona into ongaqondi nokuthi kwenzakalani kube ngathi isiphepho. Uthi kuphuma ugalagala wenyoka ohlanyayo, uthi uhlanye upaquze ushonele ungizungeze ushonele bese ungikhwifa ngamathe. Uthi yo yabo, uthi ukube kuthiwa hlampe wayengangikhothisanga lezi zinto mhlampe ngangizofa khona lapho. Uthi ngisale nomile, uthi sho ubuyele futhi endaweni yawo. Uthi hawu, uthi ngithuka uthi hayibo yini leya. Uthi athi umfana hhayi asiphumeni. Uthi hhayi siphuma, masiphume-ke mase nginika into yokusula ubuso. Uthi ngisule ubuso cause ngangitheleke nje ngamathe amaningi anyanyisayo. Uthi angisule-ke ubuso, uthi uma ngisule ubuso mase-ke ethi asihambe sipakishe imithwalo same time sekuyahanjwa. Uthi endleleni umfana akakhulumi lutho, ngithi mina kanti kwenzakalani? Uthi nami kodwa ngiyaqhaqhazela emva kwalesa simanga engisibonile. Uthi ugel hhayi ngihambe, uthi mese umfana mese ezoyongishiya ekhaya asho ukuthi ehene-ke ngicela ungaxoxeli muntu ngale nto eyenzekile. Kahle kahle nje kusho ukuthi vele into yami nawe iyaphela khona la. Hawu, ngixoxe ukuthi kwenzakalani? Uthi hhayi ngihambe ngibuyele ekhaya, uthi ngakusasa ngavuka nginjani ebusweni, uthi ngavuka nginjani ebusweni. Uthi hhayi uma angibuza ukuthi kanti kwenzakalani, uthi ngiyanqenqezela ebusuku ngiyamemeza, ngiyaphupha kabi, ngiyahayiza. Uthi hhayi uma abuza ukuthi kanti kwenzakalani, uthi hhayi ngicabanga ukuthi umfana sengingaxoxela imuli yabo kodwa I cannot. Uthi angikwazi ukufihlela uma izinto. Uthi ngivele ngitshele mina uma uthi ma kwenzeka isimanga. Uthi uma hhayi ngangikholwa athi nje ngeke there is no way. Uthi le ntuzane-ke uthi ngimtshele uma athi manje ngeke. Hhayi uthi uma-ke ahambe le ntuza ebuze kumngani wakhe, umngani wakhe ethi akangiyise kumuntu-ke. Uthi hhayi bengihambise kumuntu-ke. Uthi uma ngifika kumuntu nje umuntu angitshele ukuthi wena leli soka lakho leli lathwala. Lathwala ngumphefumulo kamawalo. So umphefumulo kamawalo uphila kuleya nyoka. Njengoba kade ezoku-introduce kahle kahle bezoku-introduce kumamezala wakho. Ukube kuthiwa inyoka ibikuthanda kushuthi ubuzoshada naye, umamezala wakho bekuzoba le nyoka. Wena ubuzosebenza ukufida le nyoka uyinakekele wenze yonke into ngoba ubone ukuthi uhlala emakhaya but emakhaya akukho muntu khona le nyoka kuphela akekho omunye umuntu
oyi-family member khona. Kusho ukuthi wena ubuzoshada uyohlala emakhaya useve le nyoka le. Ukuthi ubuzoyiseva kanjani-ke nobody knows, but inyoka ifike yangakuthanda wena. Lo mfana lo kahle kahle akuyena umuntu wokuqala. Baningi abantu ehambe ba-introduce-a laphaya uma wabo engamfuni. Kusho ukuthi akakamtholi umuntu okuyena yena. Ngisho ngathiwa umfana ukuthanda kangakanani, but because uma wakhe akakuthandanga, angeke aze akwazi ukukuthatha because isithwalo sakhe sithi umakoti wakhe uyo-approve-a uma wakhe. Yo, ithi intombazane ngabonga ngathi Jehova umkhulu because bengeke ngikwazi ukuba no-mother-in-law wenyoka. Uthi gayizini kodwa ama-nightmares awapheli. Uthi ngiyibona everyday uma ngilele ngiyayiphupha leya nyoka. Uthi number 2, umfana wavedane nje wathutha endaweni. Uthi wayishiya kanjayeli kubo, akusahlali muntu kubo. Lokhu ngamgcina that day angaze ngiphinde ngize ngibone. Uthi nje ubuso bami bahlifika hlampe for a month kuze kube namhlanje ngisazizwa ngathi ngiyaqathuka ebusweni after lawa mathe ayisigaxa esingake ngawathelwa inyoka. Uthi kodwa kukho konke nje I'm just grateful ukuthi ayingithandanga inyoka. Uthi yo guys, uthi abafana bathwele, abafana they are caring, bathwele ngiyadlala. Uthi abafana bathwele, be very careful of abafana, especially abafana ba-rich, but ungaba-understand ukuthi benzani empilweni. Uthi lo bafana-ke inkinga yakho ukuthi uma engathandana nami, ngisho ngathiwa ubengithanda ngempela, uma engaforce ethandane nami, uma wakhe engangi-approve-anga, kusho ukuthi umcebo wakhe uzophela. So uma wakhe uyena olawulayo ukuthi kumele elale nobani, ethandane nobani. Uma ngabe kuwukuthi uma wakhe akaka-approve-anga, you do not qualify. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje-ke. Waphunyuka kanjalo ogibeni lwenyoka engakanani, isigaxa senyoka. Ngiyabuya again next time nesinye isitori. Niqhubeke nje ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-click ne-notification bell phela so that nizothola ama-notifications whenever I post a new story. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanithanda.